Ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyiyo egcweleni isivinini emafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. Ngibingelele ngwamukele kwesinye isiqephu esimnandi soKhozi FM TV. Uyabona ke sikhipha ingqovungqovu namhlanje ngoba sila eLenscope. I hope ngisho kahle ngisazothola kahle igaba but ke okusalayo sobona iplazi le Big 5 Agrics. Sibona abantu abasha ukuthi benzani kwezolimo. Asambeni siyababona ukuthi bahleli ngakuphi sike sixoxisane nabo. Ayike njoba sishilo sikhona la eLenscope semaplazini uyayibona ngisho indlela esigqoke ngawo amaguza khona ngifike ngiprepared njoba ngishilo sikhona ke iBig 5 Agrics iBig 4 namhlanje bazongitshela ukuthi ubani ongekho so wakancane sibona ukuthi khona lana kuphi kume kanjani kodwa ke ngizoba introducer ngiqale ngapha ngizoqala ngapha actually ngifuna ukuba nefair qala ngapha kumuntu onegama elihle kunawo wonke uNelisa eduze kwakhe kume ubhuti wami umsizi and then ngize ngapha uMawande bese ke ngale uSnako abalimi ke laba asembeni nabo sibone ukuthi umhlaba walana usiphatheleni sibone ukuthi umsebenzi abawenzayo noma ke umsebenzi abafisa ukufeza kuyo le ndawo uyini asambeni hlelike manje ematsheni uyabona sipholile ngifisa ukuzwa ngeBig 5 Agrics bangobani basuka phi bahlangene kanjani size nje sifike kule ndawo anke ngiqalelana ngonelisa leli gama lingihlaba umxhele futhi wami ngixoxele ningobani nihlangana kanjani nize nibe iBig 5 siyazi ukuthi khona ongekho namhlanje ubani konje igama lakhe uSikahle Nxumalo uSikahle kuthi uyabhala uSikahle Nxumalo namhlanje simfisela inhlanhla ukuthi by the time ebuka le video uzobe sephase ngamalengiso hayi ngiyathemba uzokwenza njalo all right iBig 5 so sase abafundi Western Agricultural College cisho ilapho la sahlangana khona sidabuka endaweni ehlukile kakhulu uSikahle udabuka le eMpangeni mina ngidabuka eGreytown uMande Mpele udabuka eXhopo umsizi udabuka emhlabe yalingana uSnako udabuka eMoy River omunye azeyibuze ukuthi kanjani sasifunda ndawonye sathe sekufundeni kwethu mahlala kwakhona iconnection ebakhona kwase kubakhona ivision eqalayo through a conversation esaba nayo ukuthi how can we do it and what's the best way we can do it to answer leyo mbuzo lesa siyibuza yona ukuthi kanjani and sizokwenza kanjani kwase kufika i-answer okwaba iBig 5 i-answer ukuthi kube iBig 5 iyokele ukuthi no ngokomthetho asihlanganeni senzeni into eyodwa amakhanda awu5 angcono kunekhanda elilodwa so yaqala kanjalo ke iBig 5 if I'm not mistaken it was unyaka wa 2022 nyaka 2022 that's when the idea came about and the company was registered 2023 as iBig 5 Agrics yazi umuntu uyazibuza ukuthi nonke nakhula nivele nizazi ukuthi sifisa ukuba abalimi nangena kulesi sikole ngoba nafunda kwisikole seagriculture noma nje kwenze ukuthi abazali banifake kulesi sikole seagriculture kwase ke qhamuka ukuthi no siyayithanda lento asiqhubekeni nayo yeah mina ibackground ekhaya ikhona iagriculture ekhona noma ingakaze yafika kwi-commercial scale ikhona so vele uya khona esikoleni seagriculture kwakunalokho ukuthi into ongacisho ubhekelele kuyona and then on for development more semncane it was more of ukuthi umsebenzi and not more of into oyithandayo
but then through isikole esofunda kusona ne-environment ne-aura yakhona nabantu ohlala nabo laselikhandeka lolu thando lolu lakhandeka lolu thando kwaze kwayinto othi cha yabo le ikumini yayizwa ngiyona ifamily ngiyona ifamily ngiyayithanda leyo ngifisa ukuzwa ke ukuthi yazi esikhathini esiningi yebo uthi uthando lasheshe lavela but abantu abaningi abalingana nani uthola ukuthi abazi ukuthi bafuna ukwenzani mabeqeda isikole abazi ukuthi bazofundani nina shuthi senisho vele ukuthi no farming is the way noma ke kuzohamba mhlawumbe umunye athi no kungenzeka ngelinye ilanga ngithole sengenza enye into engesiyona ifarming. Just ukuphendula umbuzo wakho athi uthando uningi kakhulu ngeke nakancane sithola ukuthi omunye mhlawumbe usenze enye into so lokho sibumbene nje ku-agriculture lokho siqhubeka nabafowethu. Okay no ngiyanithemba sithembe in 10 years nizobe zisayi big 5 ingabe big 2 noma Themba kanjalo. no izinto zenzeka ngiyangeze niwabone lama group especially la aculayo Westlife yahlukana One Direction Big 5 Agrics you ageke uze wazi ngifisa ke ningixoxele about le ndawo esikuyo ilandscape nikhethe kanjani naqala kanjani mhlawumbe kuba nefarm ningixoxele ivision yakhona iyona yodwa le ndawo enayo khona enye khona. Cela lo mbuzo udluliseka uMpoka Mphembu yena ongaphendula kancane. Mpoka Mphemba awuphendule. Ngithanda ukubingelela kuwe Nelisa ngibingelela kubo bonke ababukeli. So lo mhlaba esikona la ilandscape sawuthola under inkosi uTD Dlamini ngaphansi kwaBhidla Council. Sasivele sihambe sifuna kahle hle wasiza on an interview sasikhona ukukhozi wa decide ukuthi he should lend a helping hand. So sawuthola ngaphansi kwakhe lo mhlaba lo and ilokhuzane what we can say ukuthi manje sikwenzile ukuthi we have a pilot plan or a project plan esiyenzayo lapha eMpangeni eMacikane where sitshele khona amakabishi awu 9,000 and soon so besitshele omunye 10,000 so sama i-pilot 10,000 how pilot leyo ayikho leyo so yeah it's a pilot plan lapha eMpangeni sitshele amakabishi we planted 10,000 so tshalo omunye 10,000 kule weekend siya kuyona nje and it's going very well. Sibonga ngisho no Department of Agriculture ngale eMpangeni ngokusiza they helped us a lot with ama seedlings and whatnot kodwa sithanda ukuthi sibabonge kakhulu and we just continue going forward. Kulena ke sesikuyona nizongixoxela ngayo sesihamba noma anything mhlambe singahamba usithi ukubona asasiboneni ningikhombisa hayi asambeni. Yabona nje ukuthi izinto eningenzisa zona mani lo mhlaba lo nathi akujudge yadlala ngixoxeleni ngomsebenzi osadinga ukwenziwa lana ngiyabona futhi obviously sesihamba kujudge manje I don't think ukuthi ufakwe yini aphandle ke bani ufind ufayile NPS imuphi umsebenzi osadinga ukwenziwa la
Lana ke i-project yethu yokuqala nje I think the first thing idinga ukwenziwa ukuthi kumele kufence off. Okay. Kumele sikwazi ukuthi sikwazi ukuyifence off. Once ya fence off, we're going to be coming through siqala sizolima. Okay. Sesiyaqala lapho siyalima senzile prep. We're going to go full tillage. So ayikho into esingesiyenze from ripping to disking to plowing. Mana. Ripping. Siqale lapho. Okay, so nje ngezathu sokuthi it's been a while since lo mhlaba wawusetshenziswa for ukutshala. So ibizwa nge-virgin land, so it's virgin land usaqinile. So kumele usebenze ukuze uzokwazi ukuba inhlabathi inhlanhla ukwazi ukuba fine. So then we're going to work khona ama processes akhona ebizwa ngama tillage. Every time you come around uzoyisebenza i-tillage le. Oh. So we're going to go full tillage. So I can tillage mangake lawo. Ama tillage awu4. Oh, okay. Ama tillage awu4, we're going to go full tillage ngama tillage awu4. And then once leyo inhlabathi leyo or lezo insimu lezo zakwazi ukuprep. Seyiziyashaka lapho siyaqala siyatshala. Ekutshaleni kwethu ke nawo umfulu ubonile lapha ezansi ukuthi Ngiyawubona lapha. kuzobe kunjani ya. La mfulu usazosebenza kakhulu. Iwona esosebenzisa njenge one of our water sources ukuthi sikwazi ukuchelela ama cash crops ethu esobe sesiwatshala la extender i-project yethu lesempangeni esisebenza khona nje ama. Ngathi kuyizindundume njena lana nizotshala kanjani zolevelisha? Lutho now. Yena phela asikhanda umuzi la, asikhanda umuzi insimi. So nje we just going to have contours. Contours Yini mina ngikhontorishile kuseni. It's going to have contours nje. It's like when's it reach? Just to reach nje so ungeke ube nama run off. Ama topsoil like inhlabathi yakho ingeke ibaleke mayisi i-bare soil. Ukuze ingeke ibaleke umayina, we're going to make contours and then insimi before and after ama contours ethu ke lapho. No, asiqhwasebenzisa isihamba. Iseyinde lendlela. Yabona nje iseyinde lendlela siyahamba. Khona noqadolo kunjalo khona mhlamba bangaboni abashuthayo ukuthi sebenjani. Sebe oqadolo head to toe Nkosi yami ukuthi bazosusa ubani nami angazi. So ke ngixoxeleni ke siyahamba ngiyibona indawo enkulu umsebenzi mkhulu umuntu nomuntu khona umsebenzi abekele wona noma wonke umuntu ubamba isandla yonke indawo. Okay. Njengamanje sabambisana kakhulu. Sisebenza into eyodwa njengamanje especially empangeni. So it's just ama crops, sisebenza ama crops sonke but end goal ukuthi wonke umuntu agcine nesector yakhe. Athi ngizozisho mina isector yami athi ngibadlulisele na. Azisho. Mina umsizo kaMlambo ngusecretary wecompany yes and ngi part of inkukhu zamaqanda yes mina manager khona. Mina ngena as the executive officer on the overall company kodwa i-sector that I land on is beef and livestock trading. So iyona sector ngifike ngenele kuyona nje. Once iyadila nezilwane that are forfeited mina ngizobe sengilihola ke ithimba ngalapho. Okay, awuthi ngimdlulisele ngala. Usengapha. Uke wakhuluma nje namhlanje noma uzoqala ukuziphimba. Hayi sekufuna ukuzwa. Mina uSnako Makatsini chairman we Big 5 and mina I'm in charge of the broiler section in Goku as Zinyam. Okay. All right. Umahanda kampela as you know. Mina ngu treasurer we Big 5 Agrics. Iphinde ngube Oh, nangu umuntu ekumele simbambe. Nawo umuntu Yeah, so mina ngu treasurer we Big 5 Agrics ngiphinde ngibe i-operations manager ye-piggery. So ngidila nengulube kakhulu yeah. So ngidila and usikahle lo ngekho uyena operations manager ye-Big 5 yonke aphinde abe i-manager ye-crops. So he's in charge of the crops from vegetables to grain and everything. Oh, okay. So umuntu nomuntu la good khona ila sebenza khona. Yes. Sonke nje sila sigudi khona. Yeah. Okay. Enye into engicurious ngayo. Umsebenzi weplaza akusiyona into encane ne. Singabantu abasha sithanda to go out ukwenza zonke lezo zinto. Niyasithola nje isikhathi salezo zinto noma nje
i+1 way nizoshada kanjani ngiyadlala kodwa ke phela isikhathi sempilo nisitholaphi Obviously njengabantu you gotta have ama-goals nama-priorities ube nama-priorities njengomuntu so nathi we've got priorities qala kumele sisebenze qala we put the work first umsebenzi ubeka qala and then ukuphathisha nani we put that later not that we party but lokho sikubeka eceleni kuleka abazali ke bayibone le episode so konke lokho sikubeka eceleni but mesilana this is our lifestyle people need to understand ukuthi it's not a job a lifestyle it's a way of life indlela esiphila ngayo le so yeah sithanda nje ukuthi siyakwazi ukuhlukanisa we're able to separate that's what we're grateful for and that's what we know and it's now low self control no low self discipline through out song yeah okay no asiqhubeke nisihambe sisazoxoxa Sasihambe sathi asophumula kancane emanzini sithola ukubanda lamanzi abanda ngathi ephuma efridgini but anyway sizoxoxa ngeBig 5 Agrics basangichazela ngomsebenzi wabo omningi khona omuhle khona lana enye into engifisa ukuyazi ukuthi njengoba sesilana ke nakhuluma ngezinto edinga ukwenziwa kulomhlaba nani yini ke edinga ukwenziwa ukuze kuqaleke manje kusetshenzwe kuthatha isikhathi esingakanani ukuthi no hayi sesiyafama ke manje nakamakabishi ethu nazi inkukhu kanjalo mhlawumbe engakusho ukuthi mase ngikhipha all and prep nani before we start we need the capital so into esisole kakhulu is ama-investments funding yonke esisole kakhulu yonke esibimbayo ukuthi sikwazi ukuthi sisebenze on this very precious land so would like ukuthi sangqongqozile nathi on kwindawo lezi operation ama-investments we're still knocking and you know sinasala lo mdlandla loyo but apart from that it's just that it's the funding that's the problem you know we don't have the capacity to work on this land yeah I'd like to say that mhlawumbe yeah kushuthi ke ukusupporteka kwama initiative afana nalawa siyazi ukuthi eNingizimu Afrika ikakhulukazi intsha eningi ayinawo umsebenzi ayinawo amathuba omsebenzi mhlawumbe ungikhanyisela nje nestaff esingakanani I'm sure khona abantu esenibanike leyo chance ukwazi ukuyikhulisa nabo okwamanje kwi-pilot plan yethu sine staff esu7 nakhona it's seasonal so whenever we plan to need them mesohlakula senzeni we're going to need them so okwamanje we haven't employed them fully but it's seasonal something to start with kodwa
as time goes on, as production goes on, as the production ikhula, izowanda zonke lezo zinto lezo. And mothinta youth kakhulu, I'd like also ukuthi youth to think about farming, Yeah. you know, but also I would like to do my part, and as Big Five we do our part ukuthi sikwazi educate youth about farming, but not ukuthi usebenze futhi eplazini just work, but also for youth to see like the managerial part on what it takes to own a farm. How do you manage a farm? Yeah. Financials, this and that. HR na yonke leyo nto leyo. So not only ukuthi ngigqilaze la usebenze wenzeni. So I'd like ukuthi youth to also know about farming, to be educated about farming, and to help our country, because as you know our country is not food secure enough. Kodwa ukuthi i-production yokudla isizakala. Embonini kanjena ama competitors uyuthole abantu asebesebenze kakhulu, mhlawumbe injani competition kunina, ninayo indlela noma phela ningasavezanga imfihlo zenu, but ni prepared yini for i-market yenu ukuthi izofika nama competitors nabanye abantu abenza into efanayo neyenu noma icishe ifane? Ama competitors are there. Akhona, and amanyawo asehlala isikhathi eside futhi kwi-market esingena kuyona nayo njengamanje. We do have ama strategies ethu esingena ngawo through i-market. Currently they are working. Ayasebenzela because we are able to secure those markets for lokho esinakho njengamanje in the capacity that we needed. Kodwa nje mhlambe ngakunikeza nje a trade secret of ours of how we singena through i-market. Ngingasho ukuthi sengisho nje, or on a far look ngiyibuyele ekudeni ukuthi one of the trade secrets that we have when it comes to market is finding the loophole between traditional farming and modern precision farming. Enye loophole yethu enkulu esisebenzelayo njengamanje with ukula against ama competitors nokungena kwi-market. Okay. Ngiyabona ukuthi ningabantu abalenzile ucwaningo lenu. Sakhuluma ngocwaningo, ziningi izinto ezenziwa emaplazini ukulekelela ama farmers mhlambe basuke besaba ukuthi mhlambe imali ngebenze kahle. Uthole usubona ama video ama apple adrovwayo, nezinkukhu ejovayo, lezinto nje ezahlukene ezenziwayo ukuze mhlambe makuyithelo, itshalo zibe enkulu, makuthi ilwane zikhuluphale. Loco, it's very technical. Kuqhamuka nescience kakhulu lapho. Because ngena my GMOs, kungene or artificial insemination, it all comes around that. I think it comes to the preference here farmer. Uguti yona, why are they farming and where in the market do they want to go? Bafuna bagephi mayelana ne-market. Tina as Big Five, we wanna be one of the producers, producer the healthiest stuff and as natural as we can. That's where the traditional farming part of it. I won't say we are an organic farm because we do use khuthazi, fertilizer, so on and so forth. We're not using any GMOs. So amakabishi etu are not genetically modified in any way. They are just 100% cabbages. Bese the traditional part yakhamu as ezinye khuthazi as crop dusting. Mawusutshalile instead of ukuthi u-add enye fertilizer ukuthi ikhule. Tina uzosithola sisebenzisa umquba. That's where Tina siqhamuka with this organic revolution yakhona ukuthi no, instead of just using straight modern precision farming of fertilizer upon fertilizer upon fertilizer, ngoba nayo inawo ama side effects ayo emzimbeni womuntu in the long term. Sibuyela back kule ndlela yakudala yokuthi omkhulu isikhathi besatshala bona babengenayo fertilizer, bona abantu babetshala befaka umquba. Nathi sesibuyela khona ke lapho sihlanganisa nokufunda kwethu kwe modern precision farming. Manihleli kanjani nanibona siqala iband nyana. Sambena sesiphumlile siye kwenye indawo. Sikhulekele ngakhona. Yeah.
Sesikhulume kakhulu ngezinto ezikhona uma usebenza umsebenzi kanjena we-agriculture. Ngifisa ukuza kunina ama pros and cons la uthi khona ngala kumnandi, ngala akumnandanga. Mhlawumbe ngaqala ngama-cons. Ama-cons okuqala sengingaba iminyaka. People tend to back-doubt due to your age ukuthi usemncane kakhulu. You can't do this. How do you have so much knowledge umncane kangaka? Enye into mhlawumbe engingayibala ingaba yibala. Kulomkhakha lesikuwona ibala elidominateile njengamanje kusabelungu. So abantu they tend to doubt you ukuthi how lona umuntu omnyama wazini na ngokulima ngoba lento le into yabelungu. Enye into engayibala ukutshontsha theft. Einkomeni nje kuyakhala kakhulu ngokutshontsha kweinkomo. Ngeke ngikhalela ama crops kakhulu nama veg ngeke ngwakhalela, but I could say ukuthi it's theft that it can be a major problem in terms of being in this industry as ikonya khona. And I could say the pros of it, it's doing what you love. Abo uvuka ekseni ungacomplain because uyazi ukuthi ngenza into engithandayo. Nokuthi ish uvuka ekseni ngisawusebenzela omunye umuntu ngisaka kamlungu ngisaka kuphi nendawo. So yeah, so so yabo nje it's doing what you love. Uvuka ekseni ungacomplain because lento uyayithanda. Ngisho one thing that you have to understand is that for farming you need to have the two P's. It's patience and passion. Ufanele babe ngalezo zo2. Mone passion yayo, you'll never go wrong. If you've got the patience, you'll never go wrong because the slightest thing could happen. Inkomo zakho zingafa zonke in one day. Yabo noma kancane your crops bangayitshontsha in. So if une patience aleyo nto uzoqhubeka. If you've got the passion for that uzoqhubeka. But if you don't, yabo uzoyeka yabo. So that's what I'd like to say. Yabona le ndawo enkulu kangaka angiboni ngisho ini nizohlala phi? Ekuhlaleni we're planning to build a house khona la. Yeah, siplanile ukuthi sizokwazi ukuthi sakho umuzi la sikwazi ukugada operations sibe khona on day to day production yabo. So khuleka. So sorted. Sorted. Influence ovakasha makhaya. Sofika yabona nje le view ngiyithanda bathi kahlala nje usuku lonke nje ngiphole ngibuke ucabanga into zakho wenza izinto nje ofisa ukuzenza. Mhlambe sesizophetha umbuzo wami uthi ifiso zenu ngani as a group mhlambe kuso lesi space nizibona nihamba nifika phi? Mhlambe ngaqala kuleli plaza qala. Ngasho ukuthi kuleli plaza siyafisa ukuthi kube khona i-livestock production, so cattle and livestock trading, kanye kube khona futhi ne-crop production. Iyona mhlawumbe into engaba yisifiso sethu ukuthi yenzeke kulo mhlaba lo. And but okunye ubafu sengansarishela lokho is ukuthi vele we share the same values and everything, so we can answer that. Yeah, imana ngifaka nje koneni kodwa yeah, I think ikho lokho and is to expand very large into space agriculture, especially when it comes to abantu abangangathi. If you look at the average of our farmers, it's ranging about at the age of 54. So badala labo bantu, new people need to come into the space, mele bengene confident. So in the process of ukuthi sikhulise iBig 5 as a group, it's to introduce intsha nentsha enye iqhamuke kabusha futhi na ingene kwi-spaces, understand the space, and senze a new market, a new family within agriculture of youngsters and young people around it. No, ngibonge kakhulu nginifisela inhlanhla. Sibona nokuthi nje nisimeme sivakashe endaweni yenu. Muhle umsebenzi enwenzayo. Nginifisela inhlanhla ukuthi mase sibuya ke sifuna ukubona ukuthi okay, nanku umuzi wabo sebetshalelana benza la benza u1 no 2 no 3 engathi nje ngaqhubeka niphumelele kuyo yonke into eniyenzayo. Kulungile. Kubonga mina. Siyathokoza nathi anze kubeka kuhle ukuhlala kwethu la. Kakhulu ayisibuke kakhulu khona nje nabayithulelayo yabona ukuthi le gang yayidlalela emuva eklasini yabona lethule idlalela emuva eklasini ingayingeni. No guys, ngibonge kakhulu. Belumnandi kakhulu usuku lwethu la eElandscope neBig 5
Agrics. Siyabona umsebenzi omuhle kakhulu owenziwa ngabantu abasha. Siyakukhuthaza nawe ulapha ekhaya ukuthi makukhona into nayo usukume uyenze. Hey umuntu uhambile namhlanje. Ingakho uhlezi ubone ngathi amafama ajimile. Ayawalka guys. Hey kuyahanjwa. Manje ke iboto siyayishaya sibuyele ekhaya. Mina nawe na kanjani sihlangane kwesinye isiqephu soKhozi FM TV.